Khona leli mfana emaguswini amnyama madoda ndim umfasa ntambo zeqa zonke izinto emazithatha zinkonkothe madoda. Umfana wagcina nguninazala kwaphi intombazana ngoba engenalo iqiniso. Abazithole begida abantu laphana madoda, iqiniso yinto esingeke size sayithula namhlanje ukuyikhuluma le madoda, sayikhuluma size sayokufa madoda. Ah. We baba wami, khawukela impilo yami, impilo yami, impilo yami, ngithwele kanzima baba kulomhlaba. We baba wami, khawukela impilo yami, impilo yami, impilo yami, ngithwele kanzima baba kulomhlaba. We baba wami, sindisa impilo yami, impilo yami, impilo yami, ngithwele kanzima baba kulomhlaba. Kunzima, kunzima madoda, kusinda kwehlela madoda. Ah. Umdala ongathi naye uyakhala nje, ukhalela impilo enhle kodwa kayitholi na. Ubhizi nje naye uyakhala nje, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi na. Ubaba ukhohlwe naye uyakhala nje, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi na. Ikhuphula nayo iyakhala, ikhalela inhlala kahle kodwa ayitholi na. Ubunalo naye uyakhala, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi na. Namunga zindaba iyakhala, ikhalela inhlala kahle kodwa ngiyitholi. Abafowethu nabo bayakhala, bakhalela inhlala kahle kodwa bayitholi na. We baba wami, khawukela isizwe sami, isizwe sami, isizwe sami, sikhalela impilo enhle kodwa siyitholi na. We baba wami, khawukela umhlaba wami, umhlaba wami, umhlaba wami, ukhalela inhlala kahle kodwa uyitholi na. Ah madoda. Kubuhlungu kuba lephupho kodwa lingafezeki lelo phupho lakho madoda. Hey Bramuzo, umnandi estilapana madoda. Umsex maningi. Awu madoda. We baba wami, khawukela abantu bami, abantu bakho, abantu bami, bakhalela inhlala kahle kodwa bayitholi na. We baba wami, khawukela abantu bami, abantu bakho, abantu bakho, bakhalela inhlala kahle kodwa bayitholi. Kunzima, kunzima madoda, abafowethu abaningi bayakhala ngale ndaba yokuzama ukuphumelela madoda, kodwa ayikho impendulo esiyitholayo ngempumelelo yethu madoda. Sesize sibuya le koMozambique sizama ukukhendla madoda, kodwa akukhendleki lapha. Ah, angazi sophila kanjani madoda. Ubaba umpofu naye uyakhala, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi. Ubaba umabheni unyanga uyakhala, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi. Ugodi nozimoyo uyakhala, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi. Abanye bazibalala kwabandayo madoda, kodwa lokho bezama befisa madoda ubona nabo bayaphumelela madoda, kodwa kwehlula madoda ngoba siyazama ngayo yonke indlela, kodwa hayi cha, kwalile madoda. Ah webramusa ezatshalo kwebanele omdala mnandi esilafana madoda. Ah. Hawu madoda, kanti akuzali kunani kanti khona? Ah, hehe, asazi uthini kwanele. Awubuya ngalapho yini mfana wami laphana? Wesanda boy Ishmael umfana wamagontela amade madoda. Ah, wenkosi khona, uthini mfowethu laphana madoda? Ah, kwenze njalo bhuramuza laphana samntwana okudaro oganda remvura madoda. Hehe. Ah. Ukhaliso naye uyakhala bani, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi. Umboboshe naye uyakhala bani, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi. Uqhubekani naye uyakhala bani, ukhalela inhlala kahle kodwa kayitholi. Bonke laba bantu ekhuluma ngabo madoda, abantu abafisa ukuphumelela kodwa kuyala madoda, asazi kubambephi madoda. Webaba ungena umhlaba wakho, webaba ungena umhlaba wakho, webaba ungena umhlaba wakho, sithwele kanzima. Emandulo laliletha izulu, sasilima baba singobi njala. Emandulo sasiya efeni siyoduduza umfelokazi ngalokhu esinakho. Namhlanje sesiduduza uma unakho, uma ungenakho asimngcwabo umuntu. Emando makwakishona induna kwakuthiwa inkosi ikhotheme. Emando makwakishona insika yomuntu kwakuthiwe isihlahla siwile. Emando makwakishona umuntu ingane zazingamboni umuntu, namhlanje lazingane seziyambona.